Umengameli we-MK uJacob Zuma ukhwele wadilika kwintatheli embuze ngoRamaphosa wathi lalela la mfana kithi ungalinge nje uzongibuza ngemsangano mina. Kanti uTebogo Mokoena ukhale inyembezi ecula i-National Anthem kanti ubona igoli lakhe lokuqala kwi-World Cup. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. Umengameli we-MK uJacob Zuma ukhwele wadilika kwintatheli embuze ngoRamaphosa wathi lalela la mfana kithi ungalinge nje uzongibuza imsangano mina. Ngihlangana naphi mina noRamaphosa? Ngihlangana naphi nje yini nje mina engihlanganisa noLokhuzana la? Oh, sixolise. Lokhu kwenzeke esithangameni sabe izindaba besibanjwe iMK izolo lapho ibizomemezela khona ukuxoshwa kukaNhlamulo Ndlela kanye noDuduzile Zuma Sambodla. Intatheli imbuze ukuthi ipossibility yokuthi bahlangane noRamaphosa wadina wafu hey la dina lafi ikhehla lathi hey ungalinga uzungibuza ngemsangano mina kodwa le ntatheli manje ungathi ubona impilo yami ihamba kahle iyaqhubeka i-right wena uzongibuza ngeex yami wena ngisayijabulele Zuma umgcineni unozini hayibo sunya wena hawu ungathi ubona la dinwa lafi ikhehla ngicela ukukutshela ukuthi lathi mfana kithi ungaphindi uzungibuze mina ngoRamaphosa ngihlangana naphi mina noRamaphosa kuyaxoshwana kodwa kweMK yabona nje umuntu njena ofuna ukuxoshwa kuleka hamba uye kweMK uyoxoshwa ekseni mabethi interim structures basoke bengadlali ngempela they are interim they are interiming ukuxoshwa kuze kuxoshwa ngisho indodakazi kaMengameli wawazi ukuthi uDuduzile njengoba two ube signing power from parliament ube ne signing power nje yes ngiyacabanga ukuthi manje uyahamba uyojoin iLokhuzana iEFF ngoba bona noMalema angazi kuthiwa benoLokhuzana oh sixolise nanti udaba. We asked the president about a possible meeting between you and President Ramaphosa. Who said there must be a meeting with Ramaphosa? My brother, there is nothing between me and Ramaphosa. We come from very far. We're still in the same country. He's leading the country. He's in trouble, Nkosiam. It's not my problem. So please don't just funa ngikhulume Ramaphosa. Yini nkulumo Ramaphosa? Ramaphosa ngimazi semfana mina. uTebogo Mokoena ukhale inyembezi ecula i-National Anthem kanti ubona igoli lakhe lokuqala kwi-World Cup. Lokhu kwenzeke ngesikhathi uTebogo Mokoena elinganisa igoli uyazi uLokhuzana leya penalty leyana yabona amakhulunywa ngepenalty ke mfana kithi inswinga yepenalty wayishaya wamdida ugoalkeeper waya ngalana ibhola laya ngapha. Tebo futhi uyibonile ienga nehanga kumkwena mayezosha leya penalty uvele wathatha ibhola waligodla wavala la. Wathi nje this is my time ngiyayazi into engizoyenza la but yazi ngifuna yabona izolo ngifuna uyicacisa le izolo bafana isibukise ibhola that was World Cup, that was soccer ke, that was a soccer match, that was football. Inkinga nje mase kufanele score yabona kuba sibadedelanga ngalo 5 minutes abakore ngawo bese wena ngo-1-0 lapha yana i-ball position ibingakuthini i-right wing yethu ibi strong into ongakazi uzuyibona ngiyithandile substitute kaLokhuzana efaka uLokhuzana umengameli wama-2000 uLokhuzana umfukeng ulire benginethemba udlalile kodwa umfana omncane uyabona iLokhuzana engifuna ukubabala nje abathathu uMahopa mfethu kuzoba uModawo kube uApolice ay lezangane mfethu ay uyabona ngeke nibuke le penalty nansi penalty Woza baba wena mfethu uqona ungayenzi lento dogo Nice boy. woza mfana woza wena mfethu wena zonke izinsuku sihlangana nempica abadala nansi ke yanamhlanje impica aba old. Ngijolile udingo ukuthi angikho ngisawufutha umdidi. Yes. Umlando womdidi uyaqhubeka eAfro-Tradition. Umlando wendunu uyaqhubeka. Yes. Sofa sizamile. Sofa sigijima.
Ake mbukeli yasizibambe lapho-ke zamanje uphinde uhlangabeze futhi kwezilandelayo. Ungakhohlwa izindaba ze-SA News zicheme udede futhi zithatha uhlangothi.